mhlambe kofuneka sishintshe indlela yokuvota. Yini lento ukuvota kube imfihlo engaziwa muntu bese kuyobalwa ngale. Yini amavoti abantu engabalwa kubona umuntu. Ngiyaxolisa angive ngichitha lento yenu ukukhuluma ngokuthutha. Yini lento ebangela ukuthi sihambe siyovota kodwa mase kubalwa imfihlo esingayazi. Yini le engasho ukuthi nampa abantu abahlalela bawabona amavoti balwe sibuka sonke kuthiwe laba bawine kangaka laba bawine kangaka. Yini kuyimfihlo ebulala abantu kufihlwane abantu base South Africa sebevotile. Yini lesifihlwa esibalwele emakhoneni bupho uqiniso lapho. Yini ningangiboni mangivota ukuthi ngivota kanje kwazi ukuthi uvota abantu abangaka. Kunomthetho ofanele basibheke eyenza ukuthi noma uwinile kuthiwa uwinana. Sokubugebengu lo. Kufihlelwane. Ngifuna abafundisi bami kulokhu siwine njengoba besho unobhala. Siwine nge-2/3 majority. Ebese siyayishintsha lemithetho. Asikwazi ukuthi uvota kanjani ufihlelane.